Sanibonani, igama lami uLungile Khambule, ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje sizohlanganisa ama-variables afanayo. Thi ngenza isibonelo sami ngumlungisi odume umhlaba wonke. Namazi uChuck Norris anithi? Asithi-ke nginabo Chuck Norris ababili. Bese-ke ngiyabahlanganisa nabo Chuck Norris abathathu. Uyabo? Nabo kabo Chuck Norris bami ababili nabathathu ngiyabahlanganisa. Mase ngibahlanganisa labo Chuck Norris babaphelele bazoba ngakhi? Phela abo Chuck Norris ababili kuyafana nokuthini? Sothi 1 Chuck Norris futhi ke sibeke nomunye uChuck Norris, uyabo? Kuba lula kanjalo. Bese ngiyahlanganisa ke nabo Chuck Norris abathathu. Kusho khona ukuthi ngizofaka abo Chuck Norris abathathu ke kulesikhala lesi. Ngithi 1 Chuck Norris, Chuck Norris, bese ke 3 Chuck Norris. Nabo ke abo Chuck Norris bethu sebaphelele ke. Kodwa ke bangakanani mase baphelele? Asikakasho ukuthi bangakanani, asibabale. 1 2 3 4 5. Ayingakhi? By 5 abo Chuck Norris bethu babaphelele. Uyabona ke? Kulula ke isibalo basinjena ngoba kuyacaca ukuthi sisebenza ngabo Chuck Norris. Lokhu futhi kuyafana noma bangabe sisebenza ngabo ngama-variables afana nabo x nabo y. Ngikutshengise ke. Basingathi nabo x ababili. Ngiyabahlanganisa ke manje nabo x abathathu. Uyabo? U-x no-x bayafana. Kuyafana ukuthi uChuck Norris noChuck Norris, yabo? Manje ke u2x kuyafana nokuthi ngithini? Abo x ababili. Anithi ngizobhala ku-x ngimhlanganise nomunye u-x. Futhi ke u3x uyafana futhi nokuthini? Ngithi abo x abathathu. Ngizobabhala ke abo x abathathu ngithi x plus x plus x. Mase sizihlanganisa zonke ke labo x bazosinikeza abo x abangakanani base baphelele. Bazosinikeza abo x abayi5 njengaku Chuck Norris, yabo? Ukuthi nje lana sesifake u-x esikhaleni saka Chuck Norris, uyabo? Uhlanganisa lezi zinto lezi ngoba phela ziyafana. U-x uyafana no-x. Ngakho ke sizosihlanganisa zibe zonke. Uyabo? Futhi ke masawubhekisisa kahle lesibalo sethu uyabona ukuthi siyenzeni? Sivele sahlanganisa u2 no3 safeka u-x, uyabo? Ngoba u2 no3 basihlanganisa u2 no3 sizosinikezani? U5x. Uyabo? Kulula nje kanjalo. Manje ke bosohlanganisa ke nama-variables amanye ahlukile njengabo y. Kuba njani? Thi sibheke kulesibonelo sethu sokuqala. Sothini? Nginama-apula ay7. Ngifuna uwahlanganisa nabo Chuck Norris, uyabo? Bese ke nama-apula futhi amabili engifuna uwahlanganisa kanye nabo Chuck Norris. Kuzongikezani? Sekunama-apula manje, sekunabo Chuck Norris. Sohlanganisa kanjani? Phela siyazi ukuthi Chuck Norris nama-apula azihlangani. Ngakho ke sizohlanganisa ama-apula eceleni futhi sihlanganise uChuck Norris eceleni. Mase sihlanganisa ama-apula wethu azosinikeza ngakhi? Azosinikeza 9. Siyabona ukuthi abo Chuck Norris by 5 ama-apula wethu ay9, uyabo? Ngeke phela sihlanganisa uChuck Norris ne-apula. uChuck Norris asi-apula. Uyabo? Kuba njalo. Namanje futhi kulesibonelo sethu basingathi 7 y sihlanganise no2x, sihlanganise no3x, bese sihlanganisa no2y. Izosinikezani? U-y kulesibonelo sethu kuyafana nokuthi ama-apula. Angeke akwazi ukuhlangana nabo x noma nabo Chuck Norris. Yabona ke kuhlukile. Ingakho ke sizosihlanganisa eceleni. Sizothini? 7y uhlanganise no2y sizosinikeza u9y. Ngeke simhlanganise nabo x ngoba u-x uhlukile naku-y. Uyabo? Nayo ke impendulo yethu izoba u5x plus 9y. U7y bomhlanganisa no2y uzosinikeza u9y. Futhi ke bohlanganisa bo-x uzosinikeza 5x. Uyabona ke ukuthi kuba lula kanjani mobhekisa ngalendlela le ukuthi lezi zinto zihlukile, uyabo? Thi ngenze futhi esinye isibonelo ukuthi sizokwazi ukuqonda kahle ukuthi sizenza kanjani ibonelo ezinjeni. Sithi ke isibonelo sethu 2x plus 1 plus 7x plus 5. Angeke sikwazi ukuhlanganisa abo x nabo 1 no 5 ngoba phela u-x uhlukile kunalezi ezinye inamba. Ingakho ke base sihlanganisa sohlanganisa abo x bodwa futhi sihlanganise le inamba phela ezinanabo x zodwa nazo. Sizotholani? 9x plus 6. Uyabona because u1 no5 uzosinikeza u6. Nayo ke impendulo yethu
Ngiyathemba lokhu kusizile kakhulu kuze sibonane futhi. Bye bye.